Sihlukanisa kanjani la between ilobola as a cultural practice and the legal requirements of a customary marriage? Kuyenzeka mhlawumbe umuntu ke athumela abakhongi bocela isihlebe sihle bese yashona umkhonyana la ngidebe inhlelo saqhubeka. So sithini ngalo muntu sithi lo muntu akayena unkosikazi. Ngimvikela kanjani lo wesifazane engishade nami uthi lento sengingayenza ngaphambilini ngangayidissolve. The Uprising Perspective. Sesikhuluma ke ngomthetho manje. Magaya sobona sikubingelele sikwamukele ku Uprising. Ngiyabinga kakhulu uThumbeza nodadewethu Muhle uMindlamini. Ngiyanibekela nyana omusha nabakhakhasi nabalaleli beKhakhasi FM. Awuzeke. Sihlukanisa kanjani la between ilobola as a cultural practice and the legal requirements of a customary marriage? Okay, ngicela inkulumo yami mhlambe ngichaze igaba ezimbili. Ngichaza from the perspective yomthetho, perspective yesiko. Okay. Asiqale ngesiko qaqi isiko lini. Khona isiko bese bakhona isiko impilo. So I definition yakhe iyafana kodwa kuya ngokuthi iapply kanjani noma iregulate kanjani. Isiko into esuke ichampionwa noma inkosi yalo sizwe leso. Njengasila kaZulu Natal khona inkosi uKing Misuzulu kaZwelithini. Bese bakhona isiko impilo. Isiko impilo inqubo mgomo esiqhubha ngayo izinto. Of course ke sihamba sihluke endaweni. Now isiko ke akasibheke qa ukuthi ubani umuntu owakhe kaqala noma wadala kaqala phakathi kwesiko nomuntu. Umbuzo impendulo lapho isimple ukuthi umuntu futhi umuntu owaqala wakhe isiko. Alibanga khona isiko oqala kwase bakhona umuntu. Yeah, so isiko ke ayikho rigid. Yenza kwesikhathi review ngezimethile. So uma ubheka isikhathi esiphuma kusona isikhathi manje asafani nama challenges abantu abafesa manje akona ama challenges ayikhona eqaleni. So ke that is where inkantolo comes in ingene kwi gap izama ulokhuza lawo ma gaps asuke khona lesikhathi. So ke mase sengena kwisigaba sesibili ke somshado noma esikubiza ngokuthi customary marriage iregulator section 120 of 1998 which came into operation on the 15th of November year 2000. So ama requirement akhona ke are simple. One, ithi fanele wabili libe above the age of 18. Two, there must be consent, and three, there must be a celebration. Simple. Awuchazi wena celebration yani as long as there's a celebration. Well, ake sibeke nje sibe practical. Uma uthuma abakhongi bokucela isihlobo esihle mhlambe ikhwini lakho mhlambe well ake ngilinganise nangudadewethu uMantuli. Uthumbeza uthuma abakhongi bayocela isihlobo esihle kaMantuli. The first thing was very told bangubani bona. Besho inkomo zabo esangweni ukuthi size kanje ngeinkomo bememeze zonke inkomo zakhe. So iyaqala lapho ke iprocess yomshado. Yes. Ngoba umshado awulona usuku but kuyi process. Wonke lama component lawa esiqala ngawo from the time uqala isicelwa kuze kufika until we handing over. Angimele ngicacise lokhu ukuthi usuku lomgcaco omkhulu oba kaMkhonyana kusokuyi handing over leyo intombazana isiyo baba siyobhilanga kulo muzi omusha yakona. So ke ngesindlela sikokupheleleliswa not ukuthi umshado uba ngalusuku kuphela from the time uqalwa nje kuthiwa kuyaqala lapho ke ingxoxo sihlangane kuvunyelwane ngoba mangavunyelwana ngeke celebrate. So amazwi abantu mabenze engagement bese be celebrate engagement party nakhona nakhona kusoseqalile umshado lapho. No, angikhulumi ngesimo sabantu abasube bethembisana umshado ekhoneni noma enkamelweni. Ngikhuluma ngabantu mina aba involve ama families. Okay. Manje ke kocelwa isihlobo esihle kuqhutsheke nezingxoxo kuze kufike la contact kuyavunyelwana. Bese kuthiwa kuya celebrate. Ukucelebrate ke nakho ukudla nje kuphuza ama drink. I celebration leyo. Ayikho definition eqonde ukuthi hayi fanele kucelebrate kanje. Makune celebration sokuphelela. I think ngiyezwakala uchaza kahle impela futhi uyayicacisa ngokumthetho. Thina sihlaba wona umthetho sithi uwrong. So we need to put it to a test. But ngiyezwakala. Yeah. So am I right in then understanding
that the importance of what's happening is that the courts are just trying to ensure ukuthi ama spouses from a customary law are just trying to make sure ukuthi bane protection efana njengalaba who have entered into civil marriages, right? Inkinga ukuthi abantu abashade in customary marriages, they don't have to register their marriages, right? Am I correct in understanding that? Absolutely, Siswami, you are correct. Ziningi ama instances where angeke ngibeke mhlambe ngithi usiko lethu thina abantu amnyama usiko lungabhaliwe phansi. That is why indlela esi-interpreta ngayo iyahluka because si-apply ngendlela engafani. Ingakho uma ekhuluma ethi ndayi thina ngekethu siza kanje isiZulu asifani. Ngoba ayikho into guideline ebekiwe ukuthi kuhamba kanje. Kuyenzeka mhlawumbe umuntu ke athumela abakhongi bocela isihlebe sihle. Bese yashona umkhonyana la ngindebe. Inhlelo saqhubeka. So sithini ngalo muntu? Sithi lo muntu akayena unkosikazi. Inkatho lizobheka ukuthi inhloso yalo muntu oshonile bekuyini. Noma inhloso lantu babili bekuyini ngoba akasekho phela lo muntu amkhuluma ukuthi beseyoshada. Kuyakwenzeka kwesikhathi ke mina eziningi njengommeli ngihlala ngisibona uthola ukuthi unkosikazi lo wade lotsholiwe mishona indoda yakhe bese umndeni uyamphika asimazi lo muntu manje nengane uvula umdiscap njengoma wengane. So inkatho that is where it comes in and protects. Yes. Okay. Lo muntu esimene sikanjalo. So abantu abakhe usiko ngaloso sikhathi abalakha ngaso usiko kunama gaps asal. That is where inkatho comes in and fill in those gaps. Lawo ma gaps lawo owashoyo enziwa abantu abakhusiko. Lawo bantu laba iphelele capability yabo ukuthi bayivalele bona lama gaps uma besakhona abanye abaphila wa custodians of isiko. Well, magnesimo sombango, the only way to resolve your dispute to have nenkantolo. Ngekwazi uyiresolve and you can't be a referee and a player. You can't be a referee and a player. Yeah. Okay, so if the intention is if uthi wena ama courts abheka ukuthi intention bekuyini umshado egcineni. Yes. Kwenzakalani ke if my partner then claims that ilobolo is not ilobolo our island noma lethe ekhaya does not mean that we're married and now we're standing in a disagreement. Ekuthenini omunye uthi shadile omunye uthi hayi asishadile. Then what happens then? Njoba ngishilo nje ama dispute inkantolo izona elungisa ama dispute abantu. But umthetho ucacile uma walobola wambesa lo muntu lo senishadile so inkosi azophelela lo. There's no dispute. Umthetho akusho mina lokho. Ngoba uyasho ukuthi ama requirement akhona thini. 1, fanele nibe above the age of 18. 2, there must be consent. 3, there must be a celebration. Awusho lutho ngamalobolo. So ilobolo ngilifaka la under negotiations. Once kwa negotiate ilokhuza amalobolo ezabantu abamnyama siyalobola. That is ukufifula ama requirement lo omshado. I've got one more question. Ngabona Felix said Thule. I don't know what to do with this with silence, what it means. No, ngilalele ngoba njengoba ngisho sikhuluma nomuntu oyisazi somthetho. Uyabo? Umthetho uwabuza uqala nje yafika qala isiko nomuntu. Uyabo? Na umthetho wini yafika qala umthetho nomuntu. Because na umthetho useva ukuthi in instances where there's no consensus or there's disagreement in this instance. Mina uma uthi is this consent. Singenela sazi ukuthi siphokophelepi. Uyabo? Uma mina ngazi ukuthi mina ngokwami la sisahamba ngakhona kusayimidlalo yemndeni yokwazana imndeni eganiselanayo. Uma sengibona kuyona lesikhathi lesi sikwenza lokho ukuthi ngahlamba isimilo sakho ohlamba we incompatible. Ngisengahamba ngiyozama kwenye indawo sengaba nesihlukane nawe. Ngalo sikhathi mina ngibona njengokuthi ufuqala ube intombi ube ingoduse ube umlobokazi bese ke uba unkosikazi. Well, I disagree with that proposition. Uma senihlukana nomuntu wenilobola naye, there's only one way to dissolve lo mshado through the court. Awukwazi nihlukana nobabili ingathi benithandana benijola. Look at him, he's so shocked. No, I'm not shocked. I'm just I don't know. The Lord disappoints me at times. Yeah. When only when dealing with matters of custom, tradition, and culture. I'm a traditionalist. So, now there's a call
and especially le uFelix ayimelayo njengamanje ekuthenini umthetho ngathi awuhamselani ngendlela isintu actually does stuff. Now my question to you is, how realistic is this call ukuthi kube no shintsho because of how vast culture is? And like you were saying ukuthi sithi okay na indlela yokwenza kodwa futhi khamba kuhluke ngezigodi, and how realistic is it to see some sort of change when it comes to customary marriages and seeing a change that a lot of men are calling out for? Well, I think I can read Tumbeza's mind from where I'm standing. With sometimes umthetho we are disappointed. Well, I think mushada, the point of departure, final decide umshada umhla unjani, either in terms of come to property noma out of come to property. Correct. That is the point of departure before it ends anything, before thumela bakhongi. Now uma unenhloso ukuthi one day ufuna uba nonkosi zosibili, kufanele ube clear from the beginning ukuthi ngishada in terms of customary law, because ikhona provision you can take a second wife, but provided you must obtain consent from the first wife. Yeah. Correct. So, but when if you were married through a civil union, go for a need dissolve qala ningene kwi customary union before that happens. Yes, go back wena ukuthi inhloso yakho to dissolve yini noma ufuna inhlukane noma ufuna ukuthi ni thatha inkozo sibili. Of which ke in terms of isizathu esiphila kuyona akuyona elula leyo, because akekho umuntu ofuna ukushela umuntu. That's a reality. No, ngezwakala. So I think left is phambane khona mhlawumbe umuntu ofana njengami. Yeah. Oyisintu ila ukuthi umshado so define ngendlela engafani ukuphemba kwawo, ngoba uyabona nje mfowethu mangakululeka nje ngokwesintu ukuthi kukhona lento ethi masufikile ke usuthole yonke into usuya kamakoti wakho uhambisa izinto khona bazokuhlangabeza egcekeni izilwane oyiphethe bakuphathile isilwane nakuze ukwazi ukuthi udle khona, bazokwenzela indla kudla bese beyihlinza beyikhipha inyongo bese bekubizela emsamo wakhona bakugcobe ngenyongo usuqediwe ke wena usumkhonyana. But lo wesimame engalanga lokumbesa usuke enganziwa leyo nto ngoba lento yenziwe emsamo wakho la uzomfaka khona umgcobo umqede yonke into. Lapho usekwazi ukushintsha isibongo, lapho usekwazi usengunkosikazi isigaba sakhe, ngoba ngisho ne every after an occasion khona isigaba angena kusona. Lesigaba sikhuluma nemvunulo, sikhuluma namagumba akwazi ukwangena, nabantu ahlala nabo, nabantu adla nalo esithebeni njalo. So I think ilapho esiphambane khona ngesinto uzoma makoti mesengenisiwe ekhaya washintsha nesibongo abasekhaya. Not necessarily umthetho awusho kanjalo. Ngizoba ngishilo sewuhlaba ke lapho umthetho. Ngizoba ngishilo nje qala ngathi isiko alikho rigid. It can be reviewed. Kuya depend isimo ngalesikhathi sihamba kanjani. So ayikho into ekuvimbayo ukuthi the moment ni register umshado wenu in terms of customary ukuthi unkosikazi ngashiya isibongo sakhe before the process utazo handing over ekhaya kini ngokomthetho. So lento ikhuluma nje manje ukukhuluma isiko ukukhuluma umthetho kunomehluko, even though the two concept they coexist, but isiko limele nomthetho uyimele. But how sihlanza kanjani lokhu na ukuthi lokhu kujela kanjani kokubili, ngoba ukuthina njengabantu abamnyama indlela yami ukuthi ngishade fanele ngiqale ngilobole kuqala. That is a practice esebenzayo ezabantu abamnyama. Ngimvikela kanjani lo wesifazane ngishade nami uthi lento sengingayenza ngaphambilini ngangayidissolve? Well, i-problem yona enkulu ke le ngoba abantu abaningi babheka lezo inkinga ukuthi kube khona unganakeki nje wezinto ukuthi hayi sesihlukene qhubeka impilo. But up until someone akuchallenge at no Felix ngishadile nawe mina awukwazi ukuthuma inkosikazi fanele dissolve lo mshado uqala. So legally engakwenza lokho successfully. Musukenze kathathu ilo oqala kuphela ongakwazi ukwenza. Yeah, mhlambe ake ngichaze mhlambe kancane mhlambe phuma out of topic kodwa it's something related to this. Lenkinga lena sibhekene nayo njengamanje, I understand ku society kune uproar after I Concord judgment ephumile last week. Akuyona inkinga ebhekene namaZulu kuphela. Nezinye izizwe. There was a case involving Islamic women. Because according to Islamic laws, umuntu wesifazane could not inherit ifa lendoda yakhe because umuntu wesifazane. Up until ke bayi challenge leyo nto successfully enkantolo Concord, but no, we bring
sizam basilokhuzela on the basis of gender. Yes. Yes. And then the court set aside law practice layer. Remember, in South Africa, in a constitution which was adopted in 1996, which is the highest body document, a regulator amalunga labantu South Africa. Yes. So any law that is inconsistent with the Bill of Rights must be declared invalid. So it doesn't matter to practice also ends 100 years. For example, ulimi lakaZulu so neminyaka amakhulu awu 500 years ilanguage isiZulu ikhulunywa. Ngizama ukuchaza ukuthi akuyona challenge yamaZulu kuphela. Lezinye izizwe nakhona imshithi yakhona abangithi isiko is not rigid, le review kwesikhathi esikhamba isikhathi. Asibambe lapho sizwe ecele obusizwe ecele attorneys esichazela ke kabanzi siqanisa ukuqonda kuphelele manje ukuthi umthetho uhamba kanje isiko lihamba kanje ngakho exista kodwa kuyizinto ezi-independent ezizimele njengamanje umthetho wa South Africa uthi enimile kanjalo ayiguquke sithamela futhi ke lengosi yethu ngokulandelayo isiqephu laso besithi perspective Gagasi FM.